asinazi isikhathi noNkulunkulu. Ayikho relationship la wonke umuntu enza umathanda. Ubudlelwano bazalwane busefemelini kubaba nomama. Uma laba bantu laba abanobudlelwano bazokhuluma ngento efanele zenzeke in the family. Nanoma umuntu engenayo ifamily yakhe, but kukhona umuntu azokhuluma naye so that they can be able ukuthi bavumelane nga whatever thing abafuna ukuthi bayenze. Sinobudlelwane noNkulunkulu. Can you say we have a relationship with God? And we let uNkulunkulu asidalela yona. Amen. You were made. Made is something else out of something. Created once you are out of nothing. Mawunkulunkulu edala he spoke. Kwavela. Bengana lutho. Are you with me, bazalwane? uNkulunkulu wakhuluma kwaba notho. Thina ke senziwa ngani ngomhlabathi. Umhlabathi wawusukhona. We were not created, we were made. Because kwathathwa material ekhona sabunjwa. Is that right? And so bazalwane, I want you to understand ukuthi uma uNkulunkulu esenza esmaker wasmakela ubudlelwane kanye naye. Can you say amen? Amen. Can we try that again? Amen. The reason usemhlabeni ukuthi uNkulunkulu ufuna ukuthi abe nomuntu angarelate naye emhlabeni. And that is you. We are made for a relationship with God. uNkulunkulu bazalwane yearns for this relationship. uIsrael uhlulekile ukuba relationship noNkulunkulu. Nebandla siyahluleka ukuba relationship noNkulunkulu. uNkulunkulu bazalwane uyafuna ukuhlala nathi. Akhulume nathi. Please understand me, bazalwane. uNkulunkulu is a father. Akusiyo umuntu onesileve eside oneso esibonweni ofuna ukubulala abantu. God does not want to kill you. uNkulunkulu does not want to kill you. uNkulunkulu akafuna ezulwini empeleni. Because iBhayibheli lithi izulu ngeke uNkulunkulu. Umhlaba ungabantwana babantu. That is why sekuphele konke funda kahle incwadi yeSamuel. iBhayibheli lithi sekuphele bonke ngasibona yini izulu elisha ngabona nani nomhlaba omusha. iJerusalem lisemhlabeni. So your place ever ukuthi ufike wenza bonke you will still come back here. I want you to understand, please make the most of impilo nendawo